Sengaphakathi kwesimanzonzo lapho kulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Mbukule emakhaya noma indaba zanamhlanje zingekho mnandi, kodwa indaba zokwazisa ukuthi ubaba owuqweqwe osebenza e-studio, omasterishaya, akompoze, enze yonke into kade yenziwa e-studio. Ubaba uYan Smith akasekho emhlabeni. Ukuzwaziwa abantu abaningi ukuthi baza i-studio kuthiwa kaYan. Ku-studio kaYan, i-studio sakhe kubaba uYan Smith, ephinde saziwe ukuthi kuse-Tuck Studios lapho kuba khona ingqele ngempela zamaskana ngabala khona uGcwamelisho, uKhuzani, uDSD, ofezi emnyama, amageza, uThuzani la ngeke ngibaqeda abacula abaningi abakhipha khona lapha kaYan Smith. Sekungena indaba zokuthi yena ubaba uYan Smith ngempela akasekho emhlabeni. Uzokhumbula ukuthi ubaba uYan Smith ubesehlale isikhathi eside sukela le ngo-1990 bese khona kulesiya studios. Useze washiya ke emhlabeni. Ushiye kona amadoda afana noSicelo Hlongwane nawo uThuthani Mfowandlovu njengoba kuyibona abaphela basele lapha njengoba uThuthani eyena engineer kade uSicelo Hlongwane buye eqinise ngapha go bass guitar nalapha kuma keyboard. Sithi sizwa ekade isebenza naso e-studio kakhulukazi abaculi sithi abalaleli nenxeba nathi ke balaleli kanti futhi nathi balandeli bamaskandi nathi silemele ngempela ngoba indoda ngempela ebuwenza umsebenzi wayo lapha e-studio kweyona indoda ngempela ibihlanganisa yenza yonke into biyenziwe e-studio. Sithi umndeni kababa uYan Smith ungathi ungalala ngenxeba nathi silimele singabalandeli bamaskandi kokani. Izona indaba engithenga kuphathela zona esikhathini samanje akehlangene futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga. Awayitshela ngempela madoda uYan Smith khona phana eTheku studio. Kitchen. Salibonani. Asiqale nje sithi alale ngokuthula nkosiyami. Umlungu uYan okade sihlanganisela kodwa ke e-studio siyaya ngoba phela nomfana wakhe kade sefundile bakhona noThuthani. Umsebenzi uzoqhubeka. Umsebenzi wona ngeke umsebenzi. E-studio siyakhona noma kunjani. Kodwa athi ngidlala nendlamulenze.